Isukileke bafana bami. Njova, Njova, the Hood Red Beats Movement baba. Umlazi. Ishowe. Kamaqhwakazi fanele ivuka khona leshandise yabo. Iphosenanda. Bese sihambe South Africa yonke yabo. Lekuthiwe kusenomjida ithini akasarapha usarelease lutho kanjalo kusibamba ngama free beats wara wara. Ngibuyileke namhlanje salute kumuntu othengile leshandise yabo. Yebo, yebo. Ngithi ayisuke majita sikhombe empini kuliwe kunyiwe sibone inkinga isukile sihold iqini vumile sishove kunini ivutshiwa sihlome sikhile kuthiwa sihlole isitilo odubile azibone king inkinga ngisuke naminca kanti ngiyanifoja ziwe bengilokhe nginihlola ngimile ngibophele ngubhova ngithinte kuzophela nginomgoga. Letha ifoni. Ini? Ngithe letha ifoni. Wena uzongidakela mani ngasekhaya la, ngeke usuke la usuka khona uzongibamba inkunzi ngasekhaya. Yezwa, anke lami libhuda la phethe lona kuyaziwa ngithinta uzonya sa. Ubonile ukuthi usungakephi nje ukuthi ungakeni nje. Ngasekhaya baba ngisenanda baba, ngingazokudakelwa mina. Hayibo. Isha, anke. Ngoqa 5 cm nyana nje sezangikhalela. Ngisho ngathiwa weqe 1 cm, mawusentuzuma usentuzuma. Ngithe letha ifoni. Isha, anke le twist ngizwele ke yabona, zosheksheri yami. Thatha ama sneakers ushiye ifoni ngoba ngixhumana naye. At least ngibona email ngibe happy. Oh, wasenandi ugqoke namateko amahle. Ngizowathatha nawo. Ngithe letha ifoni. Mara awungeke phela ngeke uthatha yonke into awungeke awungeke Ngithe awungeke. letha ifoni. Usafuna ama sneakers? Sure. Ngiyawafuna. Namasokisi. Hayi ngeke nje yabona indaba yemncane iyabheda nje iyabheda sakwazi ukukhululeke manje asakwazi nokuthi ahambe eshaye indawo. We, sebekufaka ituzuba. Ukhuluma ngani ke wena? Buda ngathi ngiyakubona nje uhamba ngenyawo nakho. Hayibo ngiyiNazaretha mina mfethu. Hey baba ngeke. Unamanga wena. Nazaretha. Phela bathi umuntu ohamba ngezinyawo kanje la entuzuma usuke sebembamba inkunzi. Hayi bayikho into umsangano mina ngeke ngibanje inkunzi mina. Wena Buda vele kahle kahle kwenzakalani? Why wenzani la ufunani la? Ithini? Oh mina hayi ngizobheka imama mfethu. Shake ma. Eh I can cross ocean for yo. Cut cut cut. Yabo uyabhimba. Enhle ubhima khona i-insult nginazo ngoba ngakubophisa ngisho ukubophisa. Oh. Yeke nje umculo ugxile kubeni yisosha. Thatha kuyadelela wena mfana. Futhi yakhe. Lethi sibala la wenza manje. Ini? Eh baba kusentuzuma la wena owasenanda. Okuchaza ukuthi wena mfethu la usibari. Sibala la wenza. Awungeke kubone. Yabo la amasimba ke mfana. Ngeke akho sibala la wenza wasithola. Awutholi next la kumina. Hawu ngeke. Fusek. Ngithele sibala la wenza. Back to Nanda.